angazi noma kuhlukana ukuthi mhlambe umfutho omgakanani kumuntu kodwa iningi labantu engifike nabo endimeni angisababoni la eduze kwami angazi kwenzakalani uyaqalaza lutho angazi noma yibona abasabanjezelwe ukuthize lapha yangemuva noma yimi engigijime kakhulu ngabaphambili kodwa ingakho ngibabala ngemuva ngempela ngoba angibaboni okwamanje ngisayibona nje mawuqalaza uvela ubonele ibandla lifikayo nje kahle kahle mangithi ngijikisa ikhanda ngiyibona mina la ngithi ngijikisa ngaba ngiyibone mina angibabona abafowethu ukuthi bakuphi bese ngize ngigcine sengiphenduka ngempela ngibuka buqamama kuyila ngibona labafana laba bafika emculweni ngibona bangenzela kahle kakhulu kulezi insuku nabo futhi ngeke ngikwazi ukubahlukanisa ukuthi lo nalo ngoba bafike ngobuningi and they are almost the same amazinga abacishe efana Mbukele Perfect TV emakhaya nje ngithi saluti igama nguShepherd wamanqere ngitabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngidabuka khona namhlanje ngibuyile ke ngithi umkhaya wami injomane bathi kwashikishela la ngiqhamuka khona igoso mfethu njomane asemukele kwi-Perfect TV mfethu sibonge isikhathi sakho ukuthi gcina ufekile noma umatasi hayi no angibonge kakhulu ithuba mfethu bese ngibingelela nje kuona wonke umuntu ongibukayo ilona igoso likahashaza leli uzandla ezincane umdumazi wetshitshi wesikabhadakaza lindele umkhono kwavela inalithi bathi igeza lendalo abashoyo bese ngithi igeza lendalo nami ngoba uyayibonela nje nawe hayi injalo indalo mfethu awuhlushwa yimini ibona bona labantu laba bathi hayi ngeke akapheleli wathi ngathola igoso hayi sengingangabo ke manje mfethu sengingangabo lude uhambo lakhe emculweni kakhulu lude especially vele thina siqhamukela ngapha emakhaya lapho kubuya khona ngathi kunzima kakhulu ukungena ngapha emculweni iningi nezingqinamba obhekana nazo but uqala iziphi lezo ngqinamba wazi ukuthi kakunzima but wawazi uyi-overpower yabona ziningi kakhulu mhlambe ngingabala ngingakwazi ukuyiqeda zonke kodwa nje okokuqala ukuthola ikhono lakho nje kukodwa kuyinto enzima kakhulu ngoba umculo uyadinga ukuthi ngempela ubone ukuthi uphiwe ukhona kuwena ngaphambi kokuthi uze ube nendlela yokuthi ufuna ukuyongena kuwona ufuna uqala uyithole kuqala ukuthi konje ngiyiphiwe lento ubumzima bokuqala lobo bukhona ukuyigcinga bese kuzoba ukuthi ke uma ngabe ungena emculweni kuya ngokuthi ungena ngayiphi indlela mawuzongena ngoba kukhona okuthize uthi wena ngifuna ukufika la ngoba ngifuna ukuba nalokho bese ungasakutholi lokho ongena uthi uyakufuna ubunzima besibili lokho okugcina sekwenza ukuthi ngithi kumuntu mina omunye ofisa ukungena emculweni akake engakubeka ekhanda ukuthi ufunani bese ethanda umculo eyithande yena ethanda umsebenzi wakhe ngendlela eyedlula le afisa ukuthi abantu bewuthande ngayo ubunzima ngeke zeze bubone lapho ngoba once nje waqala wangena wa record e-studio uzobe sethi iphupho lami selifezekile kodwa maye ufuna ukufeza okungale kwalokho kusengenzeka angafinyeleli khona bese ebona kunzima kakhulu kodwa akukho nzima ngiyabona usele ukuthi umuntu akazazi ukuthi ufuna ini yena nomculo ufuna yini ayenzele umculo ngikhumbula usonakalo wayesho ukuthi ibhovu lalingalala ebusuku awulifice ngo-2 leyo ngisholo ngokuthi ngiyazi umuntu othanda ibhova kakhulu and nawe usanda izoloni ebusuku uzosho ukuthi nanga ubhebo wami uhleli naso isidingo sikhala kulapho nje mfowethu njengoba ungezwa ngikhuluma ngothando lomsebenzi wakho osukuwenza mina isigingqi isona esifana nokuthi siwumculo kimi ngaphambi kokuthi mina ngize ngiqale ngivula umlomo so ithuluzi lami libaluleke kakhulu kimi into engiyenzayo ngiyayithanda angimind ukuthi isikhathi sini uma mina umuntu engifonela mhlambe let's say ungifonela ngo-12 ebusuku ngizophatheka kabi ukuthi eshiwa ngivusa lo muntu ngilela kodwa mangingake ngivuke ebusuku ngithi mhlambe ngiyocama bese ngibona isigini ngithi yawuthi ngiyekele ukulala ngizobuye ngilale seyiningi insuku mhlambe zincane zokuthi ngidlale lokho ngoba ngazi noma kusasa ngiyovuka nginqamuka izandla so isona sithandwa sami leso ukuthanda umsebenzi wami khona okwenza ukuthi ngenze ngalendlela ayi mfethu ukukhombisa ukuthi italent likhona nesiphiwo konke ndawonye
Abaseningi abaculi abafana nawe bamba isiginci ama-album ahlukahlukene sesibona nje uMdumazi kuphela ayisekho ukuthi ezegoso amaqembu shuthi abaculini akusayeki phansi epenini. Ngeke ngize ngikhulumele kakhulu abaningi kodwa nje ke mina ngasohlangothini lwami ngibona ngisazoqhubeka nokuba namaqembu angasiyena uMdumazi kuphela. Ngibe noMdumazi, ngibe namagoso, ngibe negeza lendalo njalo njalo maningi kakhulu amaqembu bese kuzoba nabanye abaculi engibaproduceayo abangaphansi kwami engibakhiphayo abanamagama abo ngokuhlukahlukana kwabo. Njengoba nje kuyimanje sise studio sipheka umfana wasempangeni uCwayimbana ozofike evalele ngenye indlela engingayazi. So ngizama ukuthini mina njengoba ngishilo ngathi umuntu akathande umsebenzi wakhe ukwedlula lokho okunye angathi ufuna ukuachieve ngelinye ilanga. Uma uzocula ngendlela yokuthi wena ufuna ukwenza inzuzo kakhulu kwedlula ukujabulisa abantu ngengoma kuzokwenza ukuthi uthi mangabe ukhipha uMdumazi ubone ethengwa mhlambe kuthengwa ama-copies angaka kuleli nani ubuye studio uyokhipha igeza lendalo ubona abantu bengalithenga kakhulu bese uphela amandla. So uthando shutha lisekho lapho wena uhupha imali angihuphi inzuzo yami ukuthi ngibona abantu bejabulela umsebenzi wami. Amaqembu ami awacula into efanayo ngifuna ukwenelisa wonke umuntu ngezitayile engafani khona umuntu engithi mangicula kwisitayela sikaMdumazi angicula into eyinqubevana ufuna usazi isitayela sikaMdumazi ukuthi sekumdumazi lo amagoso kuzwakala esinye isitayela elinye nelinye iqembu kube esinye isitayela okukhombisayo ukuthi uthanda amagoso uzoya kuwona. Engagcina ethi umuntu awukhiphanga ialbum emnandi ngenxa yokuthi ayikho yena lento ayidingayo. Angisixovi isitambu ngifuna ukuthi ngenze into ecwengekile njenganami njengoba ngivela ngicwengekile kubantu nento engiyikhipha futhi ufuna ibe njalo. Uselapho ukhipha EP but nonyaka ophelile. Yebo. Usuyophela. Shange esinye isiqi. Sihlukile kakhulu. Wakhipha ialbum ngoDecember. Leyo nje angifuni ukuyiphatha. Yavala wasani ke nje. Yavala wasani. And futhi engibuza sijumelana manje yini wasasivezeli phela usijumile kwi-album lapho bunga update na kakhulu ukuthi khona okuzayo sezwa nje ngetshe sithi qo uyazi mfowethu useselapho inkinga yami angiyifuni into emphatha kabi umuntu. Uyazi kunaleli gama leli elihleze likhulunywa kuthiwe abantu beyimoto ave benamanga njengokuthi utshela umuntu ukuthi in 5 minutes ngizobe ngilapha. Yes. But awazi ukuthi erobotini uzofica kunjani. Wena uestimateile wabuka uhambo lwakho ukuthi kulokuthatha isikhathi esingakanani kanti uzothi uyafika uthole kunengozi emgwaqweni bese kuthatha longer than 5 minutes okade ushile. Bese egcina ethi umuntu unamanga uyamkhohlisa ngoba nakuhamba ngemoto. Estudio ngingasho ngithi ngedethe ukuthi ngizokhipha umsebenzi ngithi ngiyafika kunabaculi abaningi angikho ngcono mina kunabanye abaculi. Mangabe kukhona umculi obhukhile ufuna ngimnikeze indawo yakhe angikwazi ukuvondla ngithi mina ngoba mina sengilindwa abantu ngingenise engineer mina ngisebenze omunye umuntu umsebenzi wakhe yena ubuye ngemuva. Cha ngizolinda ngibe kwi-list njengawo wonke umuntu kuze kufike isikhathi sokuthi ngiqede bese ngiqhamuka sengi-update sengiyiphethe ngesandla into ebengikade ngiyoyenza engingakufuni ukukhuluma kakhulu ngingakenzi. There is why ngithi I know ukusuka manje angisezukulokhu ngi-update ngitshela abantu ukuthi ngizokwenzana ngoba angizenzeli izwi linokukhona ukushisa nokubanda ekuphileni. So kuyenzeka namhlanje ngilale ngi-right ngivuke kusasa nginomkhuhlane angikwazi ukuphoqa ngiyocula izwi lami lingekho right kufanele ngilinde lize li-recover bese kuyikhani nge-studio. Angikwazi uku-update because angilazi kusasa ukuthi liyovuka linjani kufanele ngitshele umuntu ngento lesi because uma ngeke ngabeka idate kwangenzeka kuyothiwa uMdumazi uyasikhohlisa udlala ngathi uyayitshela manje nengoma yakhe. So that is why ngasa-update ke manje nokukhula ke vele sengiyingqweleke wonke umuntu usukazi ukuthi khona okuzayo. Ayipela ayilapha ayiphethu album ngoDecember thina sifuna lo nyaka ukuthi ugudi noma nini ngoba avela usasho kubantu sifuna kodwa lela zinga la ngoDecember phinde futhi lokho kubhekwe phezulu mfethu singakuthakasela lokho ukuthi ayingabheki phansi la kuyohlala kunjalo futhi ukhululeke hlale sidla phela ekunonile ngapha. Ingakho nje mfethu ngiyinikela kakhulu emsebenzini wami. Omunye umuntu ukephatheke kabi ethi uMdumazi ukhiphe late. Ngiyaye ngithi mina kungcono ungijikjele ngamatshe
ngidakhe ukuthi la ngivela khona ngikunikeze into ebengikade ngiyoyenza ngakubambezela kodwa ngikunikeze iyona kunokuthi ngidakhela amatshe akho bese ngizokunikeza inhlaza kungcono ngivele ngakunikeza lutho kungcono. So ngenza sure mangabe ngiyokhipha umsebenzi ukuthi ngenza lento edingwa abantu le ngizothi nami noma ngiyilalele ngithi ya mina umsebenzi wami yazi into eyisimanga ngawo ngiwulalela kanye nabo bonke abantu mangabe sebewulalela. Ingoma yami mina mangiyenzile studio ngiyithatha icopy ngiyarekhoda ngiwushiye ngihlale la ngihleli khona ngiwulambele njengabo njengoba basuke bewulambele. Mangifika e-studio ngicula mawusuhlanganisiwe uthi mawuphuma nami ngithole yami icopy engizobe ngiyidlala njengabo. So sisuke silinde sonke bengixolele kakhulu kusuke kungasikhona ukuthi mhlambe ngiphayiza ukuthi kusekuhlangene kanje ngeke ngize ngazi ngoba ngeke ngithi makade ngene i-keyboard yangena i-keyboard idlalwe uma ngabe kunento okufanele ngiyicule phezulu kwe-keyboard ngeke ngitshela nje ukuthi ivali ingazwakala ngifuna ukuyizwa mhlazane kuphuma ingoma yonke instrument ekhona mayisihlanganisiwe nami ngifuna ukuyizwa kanye nabantu engimenzela umsebenzi ukuze sonke kucace ukuthi besilindile. Uzakahle. Yeah. Fethu abasokhalweni. Yeah yafowethu. Ngeke fethu sikhulume sesiqede singabathintanga. Siyazi ukuthi umdumazi unje elinye leqembu lakhe labo inhlangene ngojeli nize uzokubelezika nalo lidlalele indima kakhulu. Singalibona niphinde kuphuye senginesikhathi singalibona. Abasokhalweni bayiqembu elingeke lize liphele ngoba liphethe insika yethu sonke nomfowethu uMGOJELI umfokancubo. Inhlangano yethu la esaqala khona ukuthi senze into ebabazekayo yayikhona ngingawashiyi ngaphandle amaphikankani la ngempela la esaphuma khona ngoba sasiyisonke nomfukamkhwanazi la esaqala khona kwaya sesagcina sisithi indoda ngoba khona le combination eyenzakala masihlanganisa ama voice ethu khona into esizwayo ephuma ake sithathe senze elinye iqembu lethu esiyovela ngalokubantu nakuba ke sagcina sisihamba sithi no ake sikiyeke ukuthi libe ne date ukuthi lizophuma ngedate ukuthi ungalilindela njalo ngedate ukuthi injongo enkulu yalokho nenhloso singama brand uMdumazi uyibrand uMGOJELI uyibrand sathi ake sifocus kakhulu ukukhulisa ama brand ethu ukuze uma ngabe sihlangana sesihlanganisa lento le ibalance kungabi bikho zoba mkhulu kunomunye kungathiwa usibanibani nomunye umngani wakhe akahamba naye singamazi akusawundi kahle. So kufanele sikhulisa ama brand ethu ukuze masibuya size ebantwini sihlanganisa lento ifana neSpice into evele iqhamuke nje isikhaleni nakusasa ungathi uzwa kuthiwe enibambelana izingoma because asibheke inzuzo engakanani ngabasokhalweni sizojabulisa abantu sizwisa abantu into ehlukile ukuthi abake bethu ukupholisa indlebe kancane beyeka amaqembu kaMdumazi beyeka kaMGOJELI beke bezwe lento mayisihlangene ukuthi kuphumana. Yena usibele back lapho niphuma uMaphiyankani. Umkhwanazi kwaba right umfowandongo kodwa phela siyazi mase kuphunywa kuba nzima. Hayi abanye ungavumi. Yeah mfowethu. Akukaze kube nezingxabano akukaze kube nezingxushungxushu. Yebo kuyenzeka kwesinye isikhathi kube khona ukungaboni ngasolinye nasekhaya kuyenzeka ni umndeni odwa uthola ukuthi mhlambe khona la ningabonanga khona ngasolinye kodwa lokho kusuke kungashi impi umuntu wasendaweni kusuke kuumuntu wakini nongasiyena futhi wasendaweni mangabe suke ubhudi nje uzoba ubhudi kuwena njalo njalo. So sisebenzile namaphikankani namhla lokhu ngisengasebenza namaphikankani noMGOJELI usengasebenza namaphikankani sengahlangana senza into eyodwa kuphela uhambe sasilihamba kwaphoqa ukuthi indlela zehlukane phambili kodwa zingahlukani kabi okuna namhla lokho amaphikankani ayakwazi ukukhuluma ngomdumazi ayakwazi ukukhuluma ngomGOJELI uMGOJELI uyakwazi ukukhuluma ngamaphikankani si right siyabingelelana endleleni siyahlala ndawonye yonke into right sisengabonakala futhi nangelinye ilanga sishaya ingoma ndawonye into nje engenankinga. Mfethu yazi na kuningi ikhathi la khona abantu bezama ukungena phakathi kwenu noMGOJELI. Yeah mfethu. Nihlala kanjani bafethu? Because ngiyabona ibond yenu ukuzwana weni yonke into ekhona kini ine ngalendlela le. Ngiyabona ukuthi cishe nifane ubhuti. Abantu kodwa bayazama ukungena phakathi kwenu. Nihlala kanjani konke lezo zinto lezi ngayingeni nje? Ngingathi mfowethu ukuzethemba kwethu omunye nomunye kuyinto yokuqala esisekelo sobudlelwano bethu. Uma ngabe ukuzethemba kungekho koyedwa wenu manenza into uyakwazi ukulalela into eshiwo umuntu. Lento leni ifana nokuthi
uphume ekseni uyibuke esibukweni ubone ukuthi ugqoke kahle kanjani bese kuqhamuka omunye umuntu ethi ugqoke kabi ngeke uzuphoxeke ngoba uyazi ukuthi ugqoke kahle kodwa mawuvuke uwashaya amathashapu nawe ungathembi kahle noma uright noma ukho right uzothi umuntu mathi wazi waqoka kabi uphatheke kabuhlungu ukungazethembi lokho so thina sobabili noma umuntu engaqhamuka ethi ufuna ukungena phakathi kwethu siyamhleka nje ukuthi uzama ukwenzani nanokukhula ke ukukhula komqondo kusho ukuthi into esuke ekhulunywa umuntu ile jabulisa yena thina siyazi ukuthi senzani uma sinenkinga ekhona siyakwazi ukuhlala phansi sikhulume izinto ezipersonal asifaka emsebenzini umsebenzi siubeka eceleni siyaxabana nathi singabantu singaxabana size sihubhana impela siphathi ikhwili ukuthi ethu nomnye nami nginsizwa ashonele omnye shonele kodwa mangabe ngo5 ifanele sihlangane emsebenzini asiye lapha emsebenzini siyosebenza ikhwili eceleni ikhwili soyibeka eceleni soyibona mase siphumile siyaxabana njengawo wonke umuntu ku natural lokho into esingeke size sikwazi ukuphikisana nayo kodwa asikwazi ukuyithatha sihlanganise nomsebenzi wethu ingakho namhla lokho ukudlelwana kwethu kuhlale bubuhle ngeke uzuze ukuthole khona ukuhlukana kwendlela cha mfethu uselapho ngithi angikuvumi ake baningi bafethu sesasebenza nabo engibabone nabanye singazange sisebenze nabo hayi kodwa uyithemba okukuwe mfethu umuntu ongayisabi inselelo hayi nakancane ngiyakubona ikhathe eziningi ukwenje lapha kuyiphucuze ufuna ulive lapha khona ungalitholi ithuba usho ukuthi awuniki into lapha abantu bethi ufana umncane lona usengalunga nje la nanesibindi ohlezi unaso confidence ekuwe mfethu hayi yasabe mhlawumbe yiyo nale ngaba ukho kuleli izinga futhi ube igwala kunjalo mfowethu mina ngensizwe ezithembayo kakhulu kuyona yonke into ngingathini akusiwona umculo wodwa kuyona yonke into engiyenzayo ngihlala phansi nami iqala ngaphambi kokuthi ngiyenze angiyenzi into angilahleli mangenza into ngisho ngishela intombi angishela intombi ngoba ngihlangana naye endleleni ngithi ayothi ngishele nansi intombi mase ngithatha isinqumo sokuthi le ntombi ngiyishela ngizoyishela ngizoze ngiyithole ngoba ngiyidinga ngiyazethemba kuyo noma ingathini noma ingathuli ngangikhulumisi kodwa amazwi wami mayisukwazi ngizogcina nginqobile ngiyazethemba kuyona yonke into engiyenzayo umsebenzi wami womculo uma ngabe ngisuke ngithi ngifuna ulive ngisuke ngingafuni khona ukubukwa ngisuke ngifuna ukuyojabulisa abantu isona isibindi esingenze ngaze ngaba la ngikhona kunenkinga eziningi kakhulu mina engihlangabezana nazo emculweni mhlawumbe omunye umuntu owayengaphelelwa amandla athi hayi uya give up angigive up mina anginayo lento i-time frame ngisho kanjalo ama ngenza into angisho ukuthi ngifuna iphumelele ngolwesihlanu ngithi ngifuna iphumelele nomethe ukuthi ithatha 5 years kodwa mezogcina iphumelele ngizobuyisa le ya post yami la engaqala khona ngithi ngasho ngathi izophumelela kunjani manje ngifuna kugcine mina kunjalo Mdumazi yakhula kakhulu senabantu emculweni obusho sinabantu abaproducer uthini kuwe angibekise nje ngomjabulisi esho ukuthi uyithwasa legoso esho ukuthi yena umuntu oyibukela kuyumdumazi usacula nawe usekhona sadla hlambana kukhulu kakhulu mfowethu njengoba ngisho nje ukuthi mina ngumculi ngithi ngumculi ngibe uproducer ngibe uthisha futhi kuningi kakhulu engikwenzayo nginezingane engiyizele emculweni kuyangijabulisa kakhulu lokho ngoba imvamisa ujwayele ukubonga ungasekho uthola ukuthi mhlambe mawusuflathele ngelinye ilanga bese beqhamuka abantu bethi lo muntu wayekade eyinkunzi wayekade eyensizwe so ukuvuka kwabantu becula istyle sami ngisekhona ngisaphila kungenza ngibone ukuthi kushuthi into engiyenzayo iright ngiqhubeke nayo ngibafisele futhi okuhle ngiyabasondeza ke mina abantu abenza into engiyenzayo noma ngabe kuthiwa futhi umuntu akacula istyle sami kodwa mangimbona ukuthi une potential mayifike ngqongqoze efuna usizo ngiyamthatha ngimnikeze nami engikwaziyo akukhona ukuthi ngazi konke kodwa ngiyaye ngimcobelele ngalenkane enginayo yokufuna ukwenza kuphumelele ngimtshele ukuthi musu ufuna ukuphumelela kusasa yenza kanjena kanje masihluleke endleleni sohluleka sizamile ukuhlula amadoda kuyabi hayi indoda for kanje manje hayi asixoxe ndoda uyabona hayi kuzwa kahle mfethu manje mangafika mina ngibukela kuwo ngifike ngikuqala lapha ngayithatha kanjani lo umuntu obukela kumina bese egadla kimi ngijwayele ukungasheshi ngim-attend izathu salokho ngisuke ngingayazi injongo yakhe ukuthi ugadla ngoba efuna ukuduma
noma ugadla ngoba engangifuni noma ugadla ngoba eqhathanisa nami. Uvalo lwami lusekuthenini ngiyazi ukuthi abantu bayakholelwa entweni engiyenzayo, bayangithanda futhi. Uma ngake ngizwakalise ukuhlukumezeka ngesenzo somuntu uma yenza njalo, bazomzonda abantu abangithandayo. Bese ngiphatheka kabi mina uma ngibone engaphumeleli. Kungcono ngingasho lutho kuye. Mhlazane ngidibana naye ngasese bese ngimcela ukuthi no ake sikhulume nje mfowethu ungibeke esithombeni. Mhlawumbe kukhona la engayike nginyathela khona noma kanjani. Angichazele ngalento ayenzayo. Uma ethi hayi mfowethu ngisuke ngiphosa inselelo ngoba ngifuna ukuthi ngiphakame bese ngimbonisa ukuthi ngeke kuze kukuphakamise lokho. Ngoba kunabantu abangilandela ngalendlela ukuthi bangilandela ngeinhliziyo. Ngelinye ilanga bohlangana nawe bekulimaza uzothi bathunywe yini. Angikufuni lokho. Ngifuna umuntu uma ngabe mina efika ngimnikeza amaqhinga ukuthi at least ungenza kanje. Lokho kokuthi angikholelwa ukuthi khona umuntu ongadunyiswa ukuthuka omunye umuntu noma egadla omunye umuntu. Uma ufuna inselelo ifune kahle, ufune nje udede ukuthi ngiyazidlala isitayile sokuthi angiyibone enye insizwe engamaphambili kwami. Ethi ingayibamba inselela ifike siudlale lo mdlalo. Usuke ucela udede lapho nobane ngayigwadela mayithanda kodwa mangabe usungithuka usuthi hey wena sibani bani ukuthi akusesiyo umdlalo ngakwazi ngoba manje kugcineni mina ngizothi uma ngithi ngiyaphendula ngiphendule ngamazwi azoqina kuwa vela kucindezela ungaphindi uvele bese kuba ngathi nginonya futhi kozena ababalandeli wena unabantu abangakufela kuyimanje. Inkingi leyo labo bantu engingabazi bazo react kanjani kuye. Uthola ukuthi mhlawumbe ucula kahle. Bakhona abafana mina engeke ngibeze uthola ukuthi ngiyamuzwa ukuthi ucula kahle. Kodwa manje bese esuka ngelinye ilanga evele egadle kumina. Labantu mina abangithandayo sebaluzile. Because kunabantu abavesane belandela umculo ngalendlela ukuthi wathuka mina abasakudinga. Nokuyinto ke okungasi engekho right. Kodwa ngeke size sikwazi ukushintsha lokho ngoba inhliziyo ayiphakela idle kuthandayo futhi. Impela. Yabo. Fethu khula kwegama ukukhula nama investors, ama sponsors asondela abantu bezinto eziningi bayafuna ukusondela eduze kwakho. Meaning of Africa. Yeah futhi. Yenye ama brand ethi thina sifuna ukusonda negoso. Thina siyabona amandla egoso. Manje singasebenza negoso ekhona into engenzeka. Kunjalo. Simngaka iminyaka manje nisebenza, ama sales ahamba kanjani? Uma ngingaphazami ukuqala kwethu ukusebenzisana it was 2020 mangaphazami angazi kahle kodwa ngathi impela kulapha ku2020 sisebenze kahle kakhulu kusukela ekuqaleni kuze kufike manje ibrand yakhula kakhulu njengamanje kwesinye isigaba siqale ibrand bengaziwa umuntu impela sayiveza ngasebenza kuyona ngiyiphusha ngasabona ukuthi abantu bathandani silalela abantu kakhulu sithatha imibono yabantu ngoba impahla ezizenzayo sizenzela abantu sibeze ukuthi bathanda ini sambe siyoyihluphe ngalokho sitholele into abayidingayo siyiphusha kuyaphusheka ngeke ngize ngiqamba manga noma kungasikhona ukuthi mhlambe into esigijimisa kakhulu ukuthi sizuze kodwa inzuzo yothando lwabantu sesiyitholile. Yes. Siyafisa futhi ukuthi abantu beqhubeke beyisupport ibrand ngoba ukubambisana kwethu kusaseyikuhle kusaseyright. Nanoma futhi sekuqala ngelinye ilanga kungathiwa akusekho right ngingafika futhi ngilikhuluma iqiniso ucaba futhi asisabambisene kahle ukuze abantu becaciseleke bese kuqale ndawonye efanele mangabe kwenzeka kuba noqhekeko siphinde sikubuyise kubantu sibatshele ukuthi njengamanje sekwenzeka lokho so okwamanje sisabona kusahamba kahle akukho engingakhuluma ngakho kunye ngathi mhlambe kusecelile uhle lokho fethu ngumfana omncane obusho khona abafethu abaproducer ngelinye ilanga nawe uyafuna ukuyibona mhlawumbe ambassador kamini of Africa o mhlawumbe uyibona ama branding amanye amakhulu uMdumazi yena mayisayini contract ne-Meaning of Africa yipi ukuthi uzogqoka mahali impahla zakhona noma kukhona okuyimali akutholayo ukuthi upush i-Meaning of Africa because ekugcineni asifuni thina le ndlela yethu esenza ngayo la emculweni sitshela ukuthi ayikabi asixhawulana hayi akusetshenzwe ugcine nje lapha akukho into ebhaleke phansi angitholi lutho ekugcineni yiko lento abayenza nayo ama-award bese nama-award angenamali thina ngingathini ngoba mina ngumuntu oprofessional yes yonke into engisuke ngiyenza yonke ideal engiyithathayo ibhalwa in black and white ibe ne-agreement
Yes. I-agreement yami ne-company is too private. Angeke ngize ngikwazi ukuyidisclosure ukuthi there is into engiyitholayo noma ayikho. Kodwa engingakusho noma ubani uvumelekile ukuthi engafika ezofuna ukunxusa i-brand. Okubi ukuthi umuntu bese ehambe ethi uyinxusa le meaning of Africa kodwa singamazi thina. Ngoba kwenza ukuthi ugcina sekuba nobugebengu. Yes. Kunabantu abazosuka befonele lo muntu ezegcina esengena umoya omubi noma engena usathane esefuna umngani wakhe ozomenzela i-meaning of Africa ngasese bedayiselana bodwa bese bedayiselana lento ongasiyona iquality le engasiyo thina lesidayisayo. Umuntu uma ngabe efuna ukuba yinxusa akasondele uzoyithola inquba mgomo yokusebenza. Nanokuthi ke kuyona yonke indawo uma uhambisa iproposal kufanele uze nama marketing ideas ukuthi yini ehlukile ngawe ofuna ukusenzela yona ngoba awukwazi ukuthi uthi wena ngifuna ukwenza lokho kwenziwa uMdumazi ngoba uMdumazi usaphila ukhona. Fika nokwakho sikulalele sikubuka ukuthi kuzosebenza yini kwi-brand sizokunikeza ithuba. Yes. Yeah. The only Maskandi artist osesebenze nabaculi bangaphandle. Kunjalo nje into international kahle la bafethu kuhlene international. Kahle bakunike le nhlonipho oyideservayo mfethu. Yeah mfethu kunjalo okukuba abanye ngaba kusakhulumiwe mababo kodwa ke obe wena for kanjomani nawe futhi awu breaking ngaleyo nto le ukuthi mina kanjani njani kancane sikhumbuze lokho. Uyabona kunjalo mfethu ngathini mina konke okwenzeka kumina noma engikwenzayo ayikho into engiyenza ngenhloso yokuthi ngifuna ukuchomela omunye umuntu ngayo kuphela ngiye ngithanda ukuthi ngilead industry. Yes. Bese konke kuza ngemuva kuze sengiyiphambili mina sekukhona engikwenzile. Ngiyathanda ukuthi umqondo ngulule. Yeah. Ngoba njengoba ngakwenza mina lokho ukuthi ngisuke ngiyo collaborator ne-Culture Spears. Yes. Yasebotswana. Khona umuntu owayibuza ukuthi how kwenzakalani kwenzeke kanjani because labantu engikhuluma ngabo i-group etop kakhulu eBotswana engathi nje traditionally number 1 ibeke phezulu and i-group yokuqala iya invitewa utata Nelson Mandela la eSouth Africa ngicabanga it was 1992 ukhona emlandweni so ama legend lawa ngawuthanda umsebenzi wabo ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngithi no man ngiyayithanda lento kodwa angingayintshontshe ngingakwazi ukudlala istyle esifana nalesi yangesicule sibe uMaskandi but akukho right akukho fair ukuthatha into yomuntu ngiyishintshe mina ngiyenze into yami. Yes. So ngabona ukuthi angibafake bebe khona ukuze bebone ukuthi lento engiyenzayo ngiyithathe ngothando ngihlangane nabo senze into emnandi. Umuntu oza ngemuva usezobona okuyenzeka noma ngasesikhe eBotswana usengakwazi ukuphinda ahamba kwenye indawo kungamvulela amathuba amaningi ngoba kuyenzeka uthola ukuthi usuthola nama gig angaphandle mhlawumbe azokwenzela into engcono. Uyabona so nje ngiyathanda ukuleader isikhathi esiningi ngiyayihlupha umqondo wami uyasabalala letha dish. Uyabona ngikuzwa kahle mfethu. Yeah. La emculweni kunabaculi abahlukahlukene. Yeah mfethu. Kodwa bakhona abakha abawu5 usho ukuthi yabona lezi inkambi lezi mfethu. Yeah. Mina ngesingawe asisho ukuthi konke uMaskandi ngesingawe abafethu laba bangenhla ngengoma uyakubhalela what kodwa nje abawu5 abakho. Yabona lapho kwakithi ngeke ngize ngidlale ngawe. Uma ngathiwa kufuna ngibala abaculi abawu5 engathi ayilaba. Yes. Bayidlala ingoma. Ngabe ngifana nomuntu oqala into angakaze yenze yokuqamba mango. Yeah. Abafowethu abeza ngemuva baningi kakhulu engibabona benza kahle. Imost yabo bacishe benze ngendlela ethi ayibe sezingeni elilinganayo. So ngeke ngize ngikwazi ukubahlukanisa phakathi ngoba ngizothi uma ngithatha lo yedwa akusiza ukuthatha umuntu oyedwa ono 50% ngishiye omunye ono 50%. Yeah. Uthothi bawu5 abano 50% should fana ngibabale bonke. Ngaleso sikhathi ngiyezwe ithuba labantu abawu5. So rather ngivele ngingaphiki umuntu. Wasubala bangemuva la kati labo fike nabo ke nobafice ngaphambili. Iningi lala bengifike nabo
angazi noma kuhlukana ukuthi mhlambe umfutho omngakanani kumuntu kodwa iningi labantu engifike nabo endimeni angisababoni la eduze kwami angazi kwenzakalani angazi noma yibona abasabanjezelwe ukuthize lapha yangemuva noma yimi engigijime kakhulu ngabaphambili kodwa ingakho ngibabala ngemuva ngempela ngoba angibaboni kwamanje ngisayibona nje mawuqala uvela ubonele ibandla elifikayo nje kahle kahle mangithi ngijikisa ikhanda ngiyibona mina la ngithi ngijikisa ngaba ngiyibone mina angibabona abafowethu ukuthi bakuphi bese ngize ngigcine sengiphenduka ngempela ngibuka buqamama kuyila ngibona labafana laba bafika emculweni ngibona bangenzela kahle kakhulu kulezi insuku nabo futhi ngize ngikwazi ukubahlukanisa ukuthi lo nalo ngoba bafike ngobuningi and they are almost the same emazinga abacishe fana qinisile but ukhona umculo ngokusebenza naye la emculweni akekho noyedwa mfowethu futhi singakubona ushaya ingoma noNjoko noma ngabe kuthiwa umuphi umculi umuntu nje engingasebenza naye umuntu owumculi ngoba kuyahlukana sibaningi egroundini kodwa uthola ukuthi asisiwona ama players sonke khona abaphelezela ama players kodwa bakhona enkundleni ngenxa yokuthi mhlambi isibalo esidingakalayo kudingeka abantu abawu11 ama players mhlambe awu5 then laba abanye abawu7 kufanele bebe khona enkundleni because ngeke ezevuma uref ukuthi nibe bo yabona so umuntu owumculi ngizosebenza naye kodwa ongasiyena umculi osemculweni ngeke ngize ngikwazi ukusebenza nomuntu onjalo because ngifuna iciko mina ngifuna umuntu okwazi ukucula ocikozayo yena uthi ungasebenza naye uNjoko ungasebenza naye mhlambe ngafanele ngiqale ngulalele umsebenzi wakhe wazi ngoba ithuba ngeke ngalitholi kahle kahle kulezi insuku yabo njengoba nginama group amaningi first nginomdumazi amagoso igeza lendaba kuba inkinga ukuba nethuba lokulalela yabo okwamanje ngeke ngize ngiqamba mangiyawulalela umculo kodwa amnanhlanhla mhlambe kodwa phela ngoba saqhubeka sisaphila kuyokwenza mhlambe ngelinga ngicela ngilalelile baningi labafana abakhona nje bacula indlela ezihlukene sasingangini ezithuba mangabe sengiza ngasekuthini abancane ngeke umoshe isikhathi sakho yebo ngeke ngize ngisho ukuthi ngimoshe isikhathi ngoba umuntu mina ngi-undermine umuntu noma ngabe izinga lakhe lincane kodwa kukhona okuthize mangabe ngisuke yazi ngeke ngibuke mina khona umuntu oke ngifeatureisha ethi mfowethu kuba khona kwakho kwi-album yami kuzophakamisa umsebenzi wami ngiyaye ngithi mina ngenhliziyo kumina nowami kuzophakamisa noma ngabe kuthiwa mncane kunami because mina uma ngicula kwi-album yomuntu ngenza sure ukuthi ngicula into ezothi uma ngabe ilalelwa umuntu ethi wow so lokho kusuke sekusebenzela negama lami at the same time angenzeli nje ukuchitha icala so angeke ngize ngithi laba abanye mhlambe anginandaba nabo because umuntu umgcina ela kuyaba kusasa useyilapha ingoma yakhe imthatha imeqise zonke lezi ezinye izitepu ayelapha yaphambili wena usudinga yena bese uma ngabe wena ungakumukelanga ukuthi uwumculo right ugcina uba nomona mayiseyilapha lokho kungafuneki so bonke nje abafana ngibarate ngendlela engiyirate ngayo nami kodwa ngeke phela size sikhohlisane sithi sisezingeni elilodwa kodwa futhi ngeke uzokusiza ngalutho ukuthi siqhudelane ngalokho ngoba sonke at the end of the day sifuna ukujabulisa abantu umphakathi asilwe sodwa silwa nokujabulisa laba yabantu eish mfethu uselapho usashelwe yonto le ukuthi umculo ongayiqhenya mangifika uzosebenza nayo mfethu uzombone lapha kusasa usumbone lapha phambili letho ngiyibona uyenza usicebi sicebi usebenzile naye sicebi esavele emculweni kuyimanje sicebi phambili uyaphusha kakhulu bantu ke unebhadi shuthi bathanda into yakhe bafuna uhlezi bengena phakathi nakusicebi same thing sibona abantu sebefuna nje ukuyihliphizwa ukuzwana wakho naye kunzima ukuthi bengaphumelela ukwenza lokho ngoba mina ngikanjena uma ngisuke ngifaka isandla anginayo icontract engisayina neartist aswele ngasilone lami artist futhi ngisuke ngalifundisanga ukucula ngilibonisa indlela
uma kukhona elikuthandayo kumina likubuza ngiyalitshela ukuthi ngiyenza kanje mina makuthi lifuna ukwazi ukuthi ukwenza kanjani lokhu ngilitshela lokhu kwenza kanjani manga umsondeze kumina umuntu then waba nenhlahla yokuthi aphumelele akusho ukuthi sekunento ethi njalo la hamba khona kufanele ahambe ekhuluma ngami noma mayicula kufanele ahambe ekhuluma ngami noma sekufanele ahlale ecula nami cha so uma ibe nenhlahla yakhe yokuya phambili uma abantu befika bethi bazama ukungena phakathi kwethu thina siyakhuluma sodwa ngasese ngale komculo usuke sefana nomfowethu so bengakukhuluma bona abakushoyo silalele nje sithi hayi sizwile maqede siyithulele angeke beze bekwazi ukuphumelela ukuthi bengixabanise nabantu engisebenza nabo ngoba akekho umuntu engimsiza ngenhloso yokuthi ngifuna mina ahambe ekhuluma ngami ukuthi usizwe yimina cha angihambi futhi ngikhuluma ngomuntu ngithi usibani bani nimbona nje wadunyiswa yimina cha anginayo into yokudumisa umuntu mina ngimupha lokho enginakho nami shuthi inhlahla yes mfethu ukubonile ukhala ukuthi hey ibhola awunzima kabi kodwa manje eqembini awazi kungena kanjani eqembini kodwa kuthiwe lamaskandi ya ngingathini wefowethu mina eziningi kakhulu izinto engikwazi ukuzenza yes engizenzisisayo futhi ukuthi angiphaphi angiyiphapheli into engiyaziyo nginikeza isikhathi sayo angifuni ukulunguza ngijike nginezinto eziningi engizenzayo uma ngabe ngifike ngavela ukuthi ngiyadlala ibhola kunabantu engizobalimaza inhliziyo mangizovela namhlanje bese kuthatha isikhathi eside ukuthi ngiphinde ngibuyele ngifuna ukuthi ngibukisise kahle ukuthi njengamanje ngizokwazi ukuthi isikhathi sami ngisibeke la ngiyiphushe lento ukuze umuntu osefike wangibuka lapha wangithanda engalambi engangisweli kusasa ngizongena egroundini ngidlala ibhola kuphela kunani ezinye izinto futhi ebengikade ngisayibuka kuqala ngokungena kwami lapha ngoba angiyifuni into engizothi ngingena kuyona bese kusasa iyangijikela noma bese iyangikhulumisa noma bese iyenza yes so ngiyabona ukuthi kwenzakalani kuhle kakhulu futhi ngiyakuncoma kwebhola kusikhipha busy because kufana ne-gym ngumuntu ophindeke mina ethanda nokuyi-exercisela ingakho nje umzimba wami uhlala utholile into yona ngeke ungithole sengiyibhola no ngiye-exercisela nje ngendlela ezihlukahlukene so nasebholeni uma udlala ibhola ugcina uba healthy right ngizongena ebholeni ngisazobona eqembini lamaskandi na angizabona leli lamaskandi sokubona hayi uzongibona ngikhona hayi ngizongibona ngikhona kodwa into encane nje ngikade ngisayibuka 2023 futhi yeah so unyaka omusha iphutha sesikhohliwe ngasilenzile iphutha sadlule ephutheni kodwa singarishi ngaphandle lihamba kanjani wasaqhubeka namanje uyazi uselapho mfowethu liphutha mina liyangithusa ngoba ngathi mhlambe liphume ngoJanuary ngendlela engibuka ngayo ngendlela eligijima ngayo manje ligijima ngisho ukwedlula lesi esikhathi engilikhiphe ngaso ngize ngishaya uvalo ngoba ngingathanda ukuphazamisa into emnandi isahamba kodwa angina choice ngoba abantu ngifuna ukubanikeza ilento abayidingayo kuzongiphoqa ukuthi ngiqhubeke nokubenzele okunye futhi phezulu kwalokho kodwa nje lisaphusha kahle kakhulu yonke into yalo nje right akukho angikhali ndawo kungenzeka nonjomani ukuthi iphusha manje mhlawumbe abantu bebesalalela amaqhawe abo khaneke bebuyela kulo manje ngoba noma mhlawumbe kungoba umusic ongaphuphi nje ngingathi mfethu kuhlukana ukujikijela kuhlukana ukujikijela uma ngabe nisonijikijela phezulu kuyenzeka kube khona umuntu ozoba nenhlahla ukuthi najikijele kangcono nisonijikijelile nonke singasikhona ukuthi khona ongajikijelanga kodwa uma ujikijele lakhe itshela jika lala buyela phansi abantu abasuke belandele liya phezulu baye beqhubeke nalo so zisuke ndawonye azikakayishaya intambo ezinye ikhathala endleleni intambo zingakayifici isaqhubeke yakwethu so abantu ngeke beze beyishalazela sekubonakala amandla manje into elast isikhathi eside kushuthi iyona yasuka i-right ngoba ngeke uzuhlale nento engekho right ulokhu uyilalele kodwa ingenela yona ngaze ngiyiphusha akwazi ungibone ngiyibhizi ngiphushana nengoma eyodwa ngithi hayi lalelani le ngoma ngiyithulele ngirelaxile abantu bayisholo bonke sithanda le nalo athi ngithanda le nalo so isayigijimela sibuyele 2023 mfethu siyazi ugood isikhathi esiningi kodwa ke noma manje ushilo ukuthi awusayasho ukuthi uzanini sizwa ngetshe nje khona nesingakulindela mhlawumbe
noma usebhizi uyaproduce kwamanje? Kuningi kakhulu mfowethu abantu abangakulindela, even though imisebenzi enginayo njengamanje ithe kuba mninganyana ngoba angigcini ngokuba kumaskandi kuphela. Ngikhona kumaskandi as umdumazi kodwa ngifana nomuntu nje engathi ngiyi-vocalist ngoba ngiyacula nabacula bakwamanye ama-genre. Njengamanje ngicollaborate no Tirakwit okufanele ukuthi siyokwenza music video naye. At the same time ngicollaborate ne-Big Naz njengoba ihlukanisa unyaka nje kunengoma esiyicule nabo ethi Just for Control. Sikwi-plan futhi yokuthi senze music video wayo. So imisebenzi enginayo mninganyana, ngiyaproducer ngapha, sinomsebenzi kaCwembano osemshinini okufanele uphume. Sinomsebenzi womfana kaManqele uKhaya oyibiza ngeGcokama lemvelo okufanele uphume. Miningi kakhulu imisebenzi esinayo. Kodwa ngeke ngize ngikhohle ukwenza ngokwami. Kufanele bekulindele abantu ukuthi kuningi esisobenzela khona. Noma ngingeze ukusho ngithi nini. Kodwa mase kusondela isikhathi futhi ngizovela. Kuningi esikuplenayo ngoba khona nomunye umculi even though into yethu sisayivalele engizokwenza nayo ukuthiza. Esizoqhamuka nje nakho futhi ngesikhathi esaziwa yithini. Ngesikwazi ukusho ngoba manje abantu basuke into esuke inamphakathi. No, into esuke inamphakathi ayibekezeleleki, umuntu akakwazi ukulinda. Awuzovelela ukubuza ukuthi nini kanti. Ngike ngathi ngakaposta nje ngikhuluma ngeValentine. Ngathi abangitshelele le ntombi le ngiyishela ukuthi ayivume ngoba ngifuna ukubhala ingoma encoma iValentine, anginayo umuntu engizomncoma. Bonke abantu ke manje bathi bafisa ukuyazi leyo ntombi ukuze beyitshele ukuthi ayiqome phela ukuze bethole le ngoma ngoba bajajuliswa yimina bo. Angisabulala ubuthongo ngoba bafuna ingoma yeValentine. So sekuye kube nzima ngempela ukukhuluma manje ngoba kusuke kufana usengigwaze ngokwami. Ngisengifana nomuntu onecala manje ukuthi le ngoma mangingayikhiphi ngifana nomuntu ebekade ngibagabusela. Hayi. Angazi noma ushele kakhulu noma ayawe masezepenini ngapha lezi zokuqomisa mfethu. Hayi ngiyakunika. Hayi. Mfethu uCwembano mfethu uyaphusha kakhulu. Uza nini mfethu umsebenzi noma akaphuma idate? I-date okwamanje asikabi nayo kodwa umsebenzi wakhe sesuqedile. Selenze cishe makungasiyona lenyanga esikuyona kungaba ile elandelayo. Sifuna ukumkhipha ngesikhathi esingekho busy singaphithizeli ngoba sifuna ukuthi athole ithuba limfanele. Usebenzile kakhulu i-album yakhe yokuqala ezophuma. Kodwa uba uzophuma yena kuqala igcwama lemvelo nomCwembano. Ngicabanga ukuthi kuzophuma uCwembano kuqala ngoba igcwama lemvelo li-edile bekufanele kube yi-EP. Sathi masubuka umsebenzi wakhe sathi no, asiwenze ube yi-album ngoba uzoqala ukukhipha. Ukuqhamuka ne-EP usazoqala ukukhipha ngikuboni kahle. Yebo kuhle mhlambe kwabanye abantu kodwa mina ngesingami sengathi ngingaqhamuka i-album. Ukuze ukhombise ukuthi ngempela ucreative kangakanani. Kungabe sengazathi nje ucoshele lezo ngoma nyana ezimbili ezintathu usubona ukuthi uzothatha amashansi. So umsebenzi wakhe ke sesawuqala phansi siyawu-eda ukuze uzogcina i-album kanti kwaCwembano usuvela usuphelele. Ingoma nje zizophuma sesuqediwe studio yonke into esiyenziwe. Uzoshuthwa. Sorry nhlosophulo. So ithola njengezakho. Yebo, zizotholakala nje. Online zizobe zikhona, zizotholakala futhi kuma hard copies. Nje zizotholakala yonke into. Sizoyiphusha kakhulu even epage lami ngizoyiphusha ngoba umsebenzi oproducewa yimina vele ufana nomsebenzi wakithi. Ngizofaka yonke indawo la kufanele ukuthi ungene khona. So ngeke ngize ngipromote ke mina into engekho. Hayi uyazi la kunesandla sami khona kuyacaca. Izincane lezi zandla kodwa inkulu into eyenzayo. Kakhulu. Mbukeli wePerfect TV ngicathi uyezwa lapha emakhaya. Thina okwethu la ukuthi support amaciko futhi ngithanda kakhulu support-ela abasafikayo nabo labadala kodwa isiqale la. Sizingoma inkulu lapha Cwembano uyeza bafethu selisile igoso. Asimlindele umfana naye uNjomani uzobe phusha inkundleni zokuxhumana ukuthi simthola kanjani. Kodwa ke mfethu before sivale yebo sine quiz yethu la. Khetha 1 ungachaza. Mangithi mhlawumbe itheko ogoli nje ukhethe igoli. Okay. Phela u5 kuphela ngizokubuza ngayo. Yeah. Oh okay. Ngifuna ucaciseleka mhlambe mawuthi 1 must go. Okay. Lo umkhethayo yena osalayo uthi hayi uhamba naye.
Okay. Mangithi igoli or itheku uthi wena hayi igoli shuthi wena uthanda igoli or bona igoli right netheku kanjalo. All right. Itheku iquiz kodwa. Iquiz. Ngithanda ukuthi abantu becaciseleke ukuthi iquiz. Iquiz nje ayikho personal. Konke bafowethu engikhethayo iquiz. Lokho kungasuka emakhanda abantu iquiz ngiyakhetha. Ngiyangiphoqa ukuthi fanele ngikhethe akungabi lokunye okungilandelayo. Cause vele sila emculweni vele singene vele emculweni noma songena kokunye kodwa chips or pirates. Chips. Chips. Yes. Athanda ikhosi phela. Lo ngazalwa. I-strong inhliziyo yakho. Lo ngazalwa. Ikhosi alipheli umoya. Alipheli umoya liyimi uqobo. Liyimi uqobo noma ngathiwa ivulelwe kangakanani sazovuka. Lizobuya futhi lizobuya khona. Amadoda azofuna ukubuya eze ngapha sobe siqishe nawe. Duma kahle noma unjoko. Uduma kahle. Duma kahle. Khuzane Mthandeni. Umthandeni. Bahuphe noma ithwasa. Ithwasa. Ya. Ngathi ihlangene ku5 angalo bakusele hodwa u4 umkaki. U4. Asibuze Pirate neChiefs duma kahle. Sabuza wethwasa, sabuza Mthandeni. Kusela hodwa. Wathi ngizwe otshata. Chat. Kodwa akukho fair. Ya ngathini ngoba iquiz. Kodwa basically mangathiwa nje mfowethu ngiyachaza. Yebo iquiz ayichaza. Yes. Cha kodwa vele sesiqedile songayichaza. Yeah, sengachaza. Ngathini iChiefs nePirate ngenze example. Chiefs nePirate. Ngihamba neChiefs ngiyayisupport ukuba ungibuze mhlambe ngeSundowns nePirate. Ayikho team engisupportayo kuyona. Kodwa bekuzofanele ngikhethe. Yeah. So kunomehluko phakathi kokusupporta nokuphika eseduze like iquiz. Okay. Changi ngizwe tjatha mhlawumbe ulimi lami lithanda ukuthi tjandi njengoba ngithi Mthandeni ngibuze ngokhuzana noMthandeni akekho engamthandi phakathi kwabo akekho futhi engimzondayo for the sake of the quiz I pick any. Yes. That is why ngithi abantu bayi understand ukuthi iquiz bengangifaki ke kokunye ngingangeni khona mfethu thina nje sibonga isikhathi sakho mfethu siyazi into dematasa and futhi sekhayijekile nathi kodwa sibonga ukuthi ekugcineni mfethu ugcine waze walunga safisa umsebenzi wonke okuwo yonke imisebenzi wakho oyifisela khona okuhle engathi ngalunga mfethu awakho okuvala mfethu. Ngiyabonga kakhulu ithuba bafowethu elinjengaleli lokuthi ngibe khona phambi kwabantu. Ngibonge nje futhi kubona bonke abantu abasupportayo nabawuthandayo umculo wethu wamabhinqa, umculo wesizwe, umculo weSouth Africa yonke nasemazweni angaphandle ngoba silalelwa zonke indawo. Sengathi bengaqhubeka abantu besisupport futhi besisupport endaweni efanele. Njengamanje umculo usufuna ukuba digital kakhulu. Sicela abantu bekujwayele streamer ingoma zethu online, beyithenge online, beyidownload, beyilalele ko YouTube njalo ngokuhlukahlukana kwezigaba zayo yonke lento yenza la. Efanele kodwa. Endaweni efanele. Bese nathi thina abaculi sikwenze ngempela kungasikhulumisi. Mangabe usuku professional. Yes. Ufuna wenze show ukuthi mawufaka umusic wakho uyawumonetize ukuze whoever osebenzisayo uma ngabe efake nje content yakho ukwazi ukuthi usebenzele wena. Fanele sikwazi ukuvuka sihluphi. Kungabe mnandi ukuthi nje wena ku YouTube kodwa manje nobani mayiqhamuka efike efaka into yakhe isebenzele yena. Enza show ukuthi ungakusaba ukukhokhela lento le ethi izothatha ama-dollars angaka for ukuthi protect umsebenzi wakho ukuthi noma ubani ngawusebenzisa kodwa mangabe collect ama royalties collect eze kuwe ngoba isenti elincane osukulithola ngomsebenzi wakho. Kuhle lokho umuntu osuke ekusupport uthanda ukuthi into asuke ekusupport ngayize kuwe. Ingakho abanye abantu begcine bengasa download. Kunabantu abasifonela ethi umuntu wethu uma ngabe ngingena ku YouTube ngibuka ingoma yakho khona nokutholayo.
kwesinye isikhathi kuba nzima ukuphendula lo mbuzo ngoba usuke ungawazi ukuthi ubuza kanjani umuntu, kodwa abanye bakucacisa ukuthi mfowethu ngifisa ukusupporta wena, nginikeze wena kungiphatha kabi ukuthi ngithenge lapha kade mhlawumbe imali yakomunye umuntu, ngibona ngathi angikusupport. So bese ngimkhulula umuntu ukuthi no mfowethu ngizokwenza isiqiniseko sokuthi umsebenzi wami mangabe usukungena kulezi zinto kuza kumina ukuze nawe uzojabula la khona ukuthi ngimsupportile. Mfethu makhulu amagama. Yazi ungibuyisele emuva ngithi seseyavala. Kunama inkampani la nathi thina. Sothi mina ngizoyithathela nje umqwayimbani. Ngiyifakele mina phansi kwe YouTube channel yakho. Umqwayimbani uyibona oshaya million views lapha. Sithi thina emgwaqweni umqwayimbani ufuna ngabe lo mfana lo lengoma imkhuphulile ukhona ama center athola umfana athola for call. Katholi lutho. That is why ngithi ikakhulukazi kubaphathi babaculi. Before uphatha umculi zinikeza ithuba lokufunda ngayo yonke into okufanele uyenze mangabe uphethe umculo, ukwazi ukuvikela umculo weartist. Ungajaha ukuthi ngoba nakho wena ufuna ukuduma wena, kunabaphathi bethu thina singabaculi abafuna ukuduma bedlule thina. Uthola ukuthi uyihubhela nje udumo lokuthi uphethe umdumazi, kodwa akazi lutho. Egcine ethatha umsebenzi wami ewufake online, engawumonitize, engawufaka ngendlela eright, engangiregister ngisho nakwa Samro, angisiyimember ko Kapaso, angiregisterwe ndawo. Abantu mangabe umsebenzi wami ushaya imillion, behlangana nami ngihamba ngenyawo, anginalutho, ngihamba ngophaqa, anginasicathulo, anginalutho. Bazothi abantu mina imali ngisebenzisa ngendlela engekho right, kanti yilo yamuntu ongakwazanga ukuthi so it's either uyi-artist eliyimele mangabe ufaka umsebenzi wakho zehluphe ngolwazi kwenziwa kanjani ukuze ngempela mawushaya imillion ulishaya endaweni efanele, ungagcini ulishaya kube semlonyeni kuthini ukuthi ulishayile kodwa wena ungatholi lutho, ngoba kusasa thina sizokusola suke singazi ukuthi wena wenze njani. Abantu abasuke bekusupport, abafuna ukusupporta wena bazophatheka kabuhlungu mabekuthola wena ungahlelekile kodwa bebe beyikhipha imali eza kuwena. Lapho mfethu ulwazi abayihluphe ngalo. Siyazi nawe mhlawumbe uyawazi amagalela lo mfethu. Khona abafethu abafana novusi abasiza ama-artists abanye for free. Akushoyo ukuthi mfethu mawufuna usizo ngizokusiza mina. Athina ke inkinga labafana nje mama. Ufika kanye la eshaya ingoma. Idlalo khosini noma idlalo ekukhupha. Sey-celebrate. Sazi yonke into ngeke kusamtshena. Usefuna imali yakhe. Sefuna imali yakhe. That is why ngithi yabona uma ngabe usuke umuntu osebenza ngezinto enjengalezo. Kufanele kwayiwena mangabe kuqhamuka umuntu ekuapproacha umbekele ubuhle nobubi bento asuke ezoyenza. Umtshele umvulele isifuba, ungabeki okuhle kodwa okuba ukushiye ngemuva. Azi ukuthi uma ngabe ungena la kwenzakalani, because khona umuntu ongazi nokwazi ukuthi yini distributor. Khona umuntu owazi ukuthi uma ngabe ama viewers akhe ku YouTube ethe 30k views wazi ukuthi yena una 30,000 manje. Iqinisile mfethu. Yabo. Ethi kanjani ngoba khona no 30k aze asho nokusho ethi hawu kanti usho ukuthi labantu abaviwa lapha baviwa ngamashumi because labantu laba mhlambe bafaka u29 rand. Nami ngangicabanga lokho kudala. Ngangitshela ukuthi nje umuntu mayifaka u29 rand etha impela yonke izakini. Kanti no akunjalo. Kucollectwa kancane futhi kune sketch mangabe usuku seyi-artist elisha ngagcina kuthatha 3 months before bekwazi ukudistribute. Angingazi manje noma kusafana naye, kuyahlukana kodwa ama-distributor wafani, khona o-DistroKid khona obani. So kubalulekile ukuthi umuntu umtshele ukuthi no la ungena khona kuhamba kanje. Ethi ngene uyayiphosa uyazi uyiphosa. Ebe azi ukuthi kumi kanjani ukuze kusasa engajiki nanokuthi umenza abone ukuthi ngempela uvule ngaye into zakhe kungcono. Because khona into engeke ngiyibone yenziwa abanye abafowethu, ngeke ngize ngisho ngithi wrong kodwa angi-understand ukuthi waphatha kanjani ama-artist amathathu uwafaka kwi-distributor eyodwa. Uzodivide kanjani, uzobona kanjani ukuthi ubani ikho itolo zimkhokhele emalini omunye zimkhokhele. So nayo ke into engagcina yenza ukuthi umuntu angamnikeze access ukuthi nansi account eyakho but isivumelwano sami nawe sithi uma ngabe kune percentage wena ozoyithatha kuyena nidivumelane ukuthi uzothatha percentage engaka, then akekho umuntu ozoba ne access yokwenza withdrawal omunye engazi.
uma ngabe uvula wena ngale fanele imnotify nayo ukuthi no there's something eyenzakalayo la so akwazi ukubona ukuthi kuphume emalini kusele emalini i-account iyakhokhelwa funa ekwazi lokho yes mhlawumbe izohamba isikhashanyana bese ithi kudingeka i-billing fanele azi ukuthi kunemali ofanele iphume and ama-dollars angakwazi ukum-estimatela umbrekele down ukuthi uma kuthiwa $50 kukhulunywa ngani yes isi-exchange kanjani ifika imalini badeducta malini isuke iya kuma-euro noma kwenzakalani akwazi konke kusale kuyena ukuze ungajikelwa yinto kusasa kanti nawe awumtshelanga iqiniso yena mayibuya thina siyomtshela thina somconvince thina uthi bayaxhaphaza wena ushaya imiliyoni bakunikeza kodwa bafuna ukunikeza u30,000 kanjani uphi le mali le miliyoni wena unemali engale kwemiliyoni cabanga siye simtshele sithi 10 million wenze estimate ukuthi mhlambe bengena ngo15 rand uthi million times 15 shothi no 15 million wena siyamlahlekisa ebuye kuwena eseyibhomu umfana usezona awumchazelanga nawe akazi usethi usuqala ukungcazela manje ngoba sekunemali cha uqinisile sinqabene hayi imbukelo perfect TV cabanga ukuthi uhlelo namhlanje lihambe kahle bafethu ngingafunda okukhulu kulensizwa le ulwazi enayo lunzulu kakhulu thina nje siyi perfect TV siphuma nje sithi njani thina nesithando awe